Kathi ungubani wena? Ngubani mina? Ngumuntu omthetho awungiboni mina. Awazi awubaza abantu bomthetho wena. Umthetho kabani? Amaphoyisa, umthetho kabani? Kwathi umthetho kabani umthetho? Kathi ulipolisa wena? Baba. Ilipolisa elinje so? Iphoyisa nje so ungazongixhaphaza wena. Iphoyisa nje so uyazi into okhuluma ngayo. Ungazongaya wena. Namhlanje uzolala ubaliwe namhlanje. Hayi wena mina ungekele mina. Awungitshela wena. Kahlahla ubuya apha ekhaya. Mina ngani ngikhuluma nawe? Alicathi ngikhuluma nobani? Mina ngivele ngikhaya ngithi. Enkayi? Ikuphi lo ndalo ekuthiwa enkayi? Oh, usho enkandla. Enkandla. Umhlobo bani ntwana? Mina? Ya. Umzulu. Umzulu? Ungazongixhaphaza. Ukhona umzulu ofana nawe? Kade umzulu njani? Yini lento le? Igala kade wena ulezi. Ayisuke la ukhona. Ungazongijeda ngiyekele. Hayi kade ungibophele. Ngiyabopha. Ungibophelani? Ngibophelani? Ngathi ngibophelani. Nathi ngibophelani nayo lokho awuna idea, awuna passport. Hayi mina banjela. Awunalo phela ilungelo lokubala eMzansi. Ukushila endlini kwena. Ukushila endlini. Ungazongixhaphaza. Ungahamba yonke le ndawo lengenayo passport awazi ukuthi siyafuna ama-passport nabantu bomthetho. Hayi wena kade ungubani? Wona uthi ucathi ngiyadlala ngubani mina okwenzeka ungibuza lo mbuzo lo. Angekele muntu ngiyeke. Manje hayi baba angidlali nawe. Ufaka okuncane. Okuncane? Ya, ufaka okuncane. Ufuna okuncane? Engani angizwa nje ngithini. Ufuna ngiphinde kwesingaka. Anginalutho. Awunalutho? Yindoda ngithe faka okuncane. Ngaloko uzolala ubaliwe namhlanje.